Welcome to Mkosi noMakatsheni. I am uMakatsheni. Mkosi wethu namhlanje bazala bami it's about uLwandle. So uLwandle umntana kaNdlunkulu uMacele and uMusa Mseleku. So that means uye ke inkosana kaMusa Mseleku. So guys, on the previous video ngibuzile ukuthi inkosana between uLwandle noMpumelelo ubani, then ngathola answer ukuthi no, inkosana uLwandle because of umama Ndlunkulu. And ngiyabonga lapho cause really bengazi ukuthi kwenzakalani. I thought inkosana i-firstborn kanti no. So inkosana yethu siyayazi ukuthi ithanda ama-champagne, siyibonile ko Izingane Zes'thembu, and we got to know more about him, even if ngifile ngathi ingane Zes'thembu bezifocus kakhulu kuMpumelelo, but at least sikhona sokutholile ngoLwandle ukuthi yena nje umuntu othanda ifun, unokuthula, and uthanda nje ukuthula empilweni yakhe, unokuthula as much as anokuthula, but uthanda ifun, and he's not scared of spending money. He do spend money. So guys, I've seen a picture I've seen a picture nokwanda noLwandle, which is unokwanda i-girlfriend kaLwandle, because uyasho in the caption ukuthi uzitholele a true definition of a man. Yo guys, there's nothing ejabulisa nje ukubona young people being in love. Guys, nje abantu aba in love iyathokozisa umoyeni. So that means uMacele naye sekanomakoti wakhe, and amase ngimbhekile ugelo ithombe zakhe ezinhle and uyafunda. I think ku-age yakhe uLwandle, because we know mos ukuthi umunye lo uMpumelelo ushalela ngabantu abadadlanyana kunaye, but lo it seems like we-age ngaLwandle. I'm not sure uLwandle how many years, but kumele ngisho ukuthi uLwandle naye sesizombona atrenda nyana or aphosta nyana umakoti. So uMacele naye kumele abe ready ukuthi angathola isizukulu nanoma kunini, or angaba nomakoti nanoma kunini. I must say ukuthi ngi-happy for uLwandle. I think i-relationship yabo izolasta, judging from i-character yakaLwandle engibone from Ingane Zes'thembu. Akekho umuntu ongayifuni indoda enokuthula. Ngimblame usisinokwanda mina mangathi uzitholele indoda. Hayi, uLwandle unokuthula. We've seen even that time balwela iphathi yakhe unorawu, uye mani wayenza ukuthula and wachubeka. If bokume umuntu uye bakazokwazi ukuthi nimoshelanga lami, no, uye wayenza ukuthula, and he's not scared of spending money. Siyazi abantu besimame bami sithandela umuntu ospendayo. So unokwanda, and you can see even the picture I posted, there are flowers, uyababona nje basendaweni e-right. Hi guys, just wanted to say congratulations to Macele. I do know that Mseleku uzoba happy, because Mseleku is all about ukukhulisa umndeni and having more babies. So that means uzoba happy ukuthi umuntu inkosana yakhe naye manje izoba nonkosikazi, and umndeni kaMseleku uyakhula nje. Congratulations to uLwandle nomuntu wakhe. We just hope into zabo zizohamba kahle, bachube nabo babe nengane. And congratulations to Macele noMseleku, because sebazitholele umakoti nabo. That is all for today, bazala bami. Please don't forget to like, subscribe, and hit that notification button. Ngithanda kuya nokubuya.